FK mfowethu uyabona ke mina mfowethu ngangithanda kazi phela kama wakho phela uthini phela zonke izinto ezimnandi mfowethu beyinikwa mina sengisho nodoko lolushisayo mfowethu olungena igaxa ukuthi belinikezwa mina isinkwa lesibili masiko mfowethu faka ubhotela bese bafaka nojam mfowethu ngisho nasebusika mfowethu ingubo lezibili hayi mina benganika lezi ezinembobo hayi lutho bekinishisa mfowethu ezinoboya yazi noma umama yazi ngosenyolala ayiphicelela nje hawu mfana wami udlale kahle kamnandi hayi isigudi sinayo sithi mina umuntu nenhlanhla sidulu ufuna ukuthini inhlanhla nomama onjalo emhlabeni phela usuku nayo yonke into mfowethu futhi ngeke uphambuke nje yazi into zakho zihambe wrong pho kwase konakala kuphi ufuna ukuthini FK kwade konakala kuphi ngiphambukile mina noma khona into wrong ibonayo ufuna ukuqinisa FK singabangani mfowethu uyazi ukuthi khuluma wena into amethi ufuna ukuthini na ngitshele wena kudala singabangani uyazi ayikho into wrong la hayi ayike makusho wena hayi kulungile FK khipha yonke into la esifubeni mfowethu ukhiphe yonke ingunyuluka mfowethu uyazi ukuthi straight talk breaks no friends yabo ngani wami ungazi ngezisolo ngawe uyazini ngani wami wena angidothishi musu awuna umsebenzi angithi yo very right futhi wena uhlala endlini enkulu enhle yama tycoon eziceba ngithi futhi wena awunabo umcebe ebhanga ubani mina hey wena ufuna ukuthi la eTarfanten izolo lokho ngiwina ngo821 ngale hash ucome to see me ufuna ukuthini wena ngawina nayo 400 rand ufuna ukuthini le 400 baningi olopha la bangenayo 400 rand ebhanga abawana ne40 rand mfowethu manje ufuna ukuthini wena cha kulungile mngani wami kodwa uyazi kulezi insuku ayikho into ongayenza nge400 rands hey man FK ufuna ukuthini wena ngithithela mina ukuthi ubonani yazi mangibhekile wena yasongibona ubona isihlupheki yazi ubona isilambani uyazi ukuthi wena uyazi ngempela umngani kodwa uyazi ukuthini into ezinje uyazi ukuthi mina mangisibhekile la isibukweni uyazi ukuthi ngibonani mina la eshostum eshostum okay mangibhekile ke le ndoda le ngiyibona la uyabona mhlawumbe akusisona isicebi yabona umuntu onomhlambi wama PM into enjalo yabona futhi ke mongibheke kahle yena lo akanayo futhi mhlambe ne account ku Swiss Bank yabona mhlambe futhi ke akasiyona i-managing director ye-Anglo American yabona into enjalo uyazi uthini mfowethu ngibheke lapha ngibonani ngibona indoda inelisekile emhlabeni yabona indoda elungile indoda enoxolo mfowethu uyazi ngani Siduma uyabona umama mfowethu umama ulungile mfowethu uyiyo yonke into yami emhlabeni mfowethu hayi kuyafiwa kithi kwenze njani manje Andi Utho ngiyasola lencwadi vela kaNjuma oh hey ayike safa inkanyamba bakithi hayi cha bakithi yazi ukuthini Thoko ngibone kahle ukuthi nje kulona usuku lami phela lo namhlanje hayi mhlamba kubi kangako Auntie hayi Thokozi ake uthi ke ngibone kahle lencwadi Thoko uyazi ukuthi lencwadi vela kaNjuma uAuntie wethu uJumaima uthe angibhalele kuyinto ozokwazisa ukuthi ngizofika ngomgqibelo ekseni ngo10 ngomhla ka14 angazi ngohamba nini ngomgqibelo akazi ukuthi uzohamba nini awu cha ngizela ukuzobona ukuthi izinto zihamba kanjani hlola yana
Ngihamba ngedwa ngiyathemba uyowenza wonke amalungiselelo okuhlala kwami lapho. Awu kodwa Thokozile ngaze ngavelelwa. Uyazi ukuthini? Le ncwadi phela ibhala uHenry. Ngiyathemba zonke izinto ziyohamba kahle lapha ekhaya ngokufika kaAunty Jemima. Uthe mina angisale ngimbhekele izinkukhu zakhe zabuya. Othembekileke uye uHenry Thoko. Oh auntie kodwa Sihlekani inkinga phela lena. Uyazi angisazi ke manje noma ngiyagula noma njani. Auntie na kanjani kuzofuneka senze izaba zokuthi simvimbe njengezi lana. Thoko. Uyazi ukuthini? Kuzofanele sithole isu. Kuzofanele sithole isu ngempela elizokwenza ukuthi uAunty Jemima ahambe la ekhaya. Isu lini lelo auntie? Uyazi ukuthini Thoko? Ngizombizela amabutho mina. Ngizombizela insizwa. Idlakela sensizwa Thoko. 200 noma 300 Thoko. Amabutho Thoko azabe ephethe imkhonto. Ephethe izakhiwe Thoko. Uyabona nje. Auntie nami ngiyakuvumela. Ngithi nje ngempela ihlasele ayisho. Ngiyazi ukuthi inkingi lapha. Sizomeze njani uSidumo? Ngiyazi mina sizomnika inotice lembungulu sekudala itotoswa lapha ekhaya yilo ngithuba lokuxoxa le Ayi angiboni mina kunjalo Louis. Kanti uSidumo manje usengena kuyo yonke lento. Thoko nginesi mina. Manje lesi uzosebenza mangabe uSidumo engekho la ezobona izinto. Yiliphi sonalo auntie? Angithi niyamazi Aunt Jemima. Uyathanda ukuthi zonke izinto zenziwe ngendlela yakhe ayithandayo. Uma ngabe ke izinto singazange sizenze ngendlela yakhe ayithandayo, uyafika yena aziguqule zenziwe ngendlela ayifunayo, afika ashaya umthetho la emzini wami, angithi enze ngathi umuzo wakhe akunjalo? Yebo auntie, afune nabantu benze yonke into efuna uwe. Yikho nje nawe phela wayesefunda ushade noHenry. Uqinisile Thoko, mayifika la sipheke itambu, sipheke obhontshisi, sithwala amaduku. Ngicela sengifaka noDontasha, akunjalo? pho yonke lento enikhuluma ngayo ihlanganaphi nembungulu Mina Yithi ngichaza. Kunganjani uAunty athi mayifika la afike ngenza yonke into ayifunayo. Ngipheke konke ukudla kufunayo. Afike lo makoti amthandayo. Kunganjani? kodwa uma wenza yonke into ngendlela efunayo angeke aphinda afuna kwami Louis angeke kube njalo. Uyazi uAunty mayifika la efika ngenze yonke into ayifunayo. Ungeke sayithola phela indlela uzomchukuluza kanjani? Angithi kunjalo? Hey auntie ngibona kanjalo. Uma futhi engasayitholi indlela ukuthi uzomchukuluza kanjani, ayikho phela into ayo besakwazi ukuyenza. Angithi kunjalo? Awusho ke auntie. Wena uzokwazi ukwenza yonke lento ngokucophelela. Uma ngabe uSidumo engeze ukuba khona la, ngiyakwazi ukwenza lokho noma kanjani. Sabona Sidumo. yebo sisi. Hello Sidumo. Hello Thoko. uzohamba nini Sidumo Louisa, Wazi ngani? usho ukuthini? Hayi ngisho ngoba bengifuna ukuthatha iholiday mina amaviki amabili umuntu ayehle nje ayeThekwini yazi umuntu awokhothwa ulwandle yazi umuntu akhipha isikhwakhwalala. Hawu. Uqinisile ngempela Sidumo. Uyazi kodwa baba nami ngiyakuvumela uqinisile fanele uthathe iholiday. eli imbungulu idinga iholiday Hawu, vele uSidumo kade matasata semasontweni amabili adlule. Hawu ngempela Hawu, usukhohlweni wena ukuthi ensuku nezibili edlule kade umatasatasa ufuna ukwazi ukuthi umsebenzi omeselandi uthathe noma uyeke uyakhathaza futhi. mina ngithwala ithinta ngifuna Yebo, inyanga yonke wena ugqiqa uya emjahweni akunjalo ngithi? ngigibela amabhasi namateksi agcwele abantu ke kukhona itraffic eningi kulikhuni impela ngithi Awuzwake, uyazi ukuthini kaSidumo? Nami ngiyavumelana nawe ukuthi uthathe iholiday. Uyazi Sidumo ave ngifisa nami ke holidini baba ngihlushwa yibo nje ocash. usho khona Thoko nami yibo labafana phela. Awu, Hayi phela cishe ngazama phela lapha izolo eTarfanjeni yazi. Ungavele ngalibhethe leli yashe liyimele liwu L21. Uyazi ukuthi bathi come and see me la ngana phakathi. Kodwa ke yabona ngiyashoda nje ngabo 100 abantu. Yabo? Ngabe ngawunyanga. kodwa wena iqiniseni mangasuyithola imali ucabanga ukuhamba nini? Uyabona ngashaya uFriday nje. Ungene ebhasini ngikhuphuka manje ngoba ke iyashoda ke le mali. Le holiday isaza ukuthatha iholiday yabona? Louisa bandla ngisiza, angitshela ukuthi 200 rand ngizokunikeza ekupheleni kwenyanga. cha sisikeke phela Kulungile makunjalo uyafuma ukuthi Aunt Jemima ahlale inyanga embili la ikupho okhethayo. 200 rands ayikulungileke Sidumo,
Yebo. Le maranjana akho awu 200 rand obukade ukhulume ngawe engathi ngizokwazi ukuthi nginike. Hayi cha sisi. Ngeke ngithi imali yakho. Hayi. Hawu. Angithi ngikwenza lokho ngoba ngibona ukuthi usizo la ekhaya futhi kufanele ukuthi uyeholding. Le phungulo kathi usize lapha endlini. Fanele Louis uSidumo kade usizele. Yini yena bekade yenza ukukusiza? Hawu angithi uSidumo ngesonto endlule wangisiza wangikoropisa la ekitchen. Wangitshela ngalokho sisi. Ngikhumbula kahle ngithi le mphungulo le yashiya impompi ivulekile amanzi agcwala lapha ekitchen. Konje nini Sidumo mzwana ungisiza ungiphushisa le fridge? Ifridge kungase October kulo nyaka ophelile. Ngikhumbula kahle ngangikhona wena waphusha ifridge le mphungulo ibiphethe iplug. Sidumo uthini ka ngale hold lakho lamasonto amabili? Uyayazi ukuthi indlela yakho 10 days holiday with scuba diving. Bese kuba khona ne-sea cruise. Kusho ukuthi Ubonike isiqashi long weekend uthi asivakashe. Sona siyothatha inyanga yonke. Hey, ungona Dumo usubuye wamamashi futhi. usho ukuthini manje? Bheka la. Uthatha u4999 rand. 4,000. Oh, uyazi ukuthi mina ngithi is 499. No, 4,000. Beke lapha. Uzame enye incwadi. Uyasisi le mphungulo ukhuluma ngokuhamba ngomkhumbi. ngo600 rand. Uyazi ukuthi leyo mali ngase ngifixe phi? Robben Island. Ngoma nenhlanhla. Akungcono ngokuyo bengekho ke sishaya umoya uyazi. Lalela sisi. Angithi uthi uAnjumani uzolala la? Ubusiswa yini? Uma bekuwena benzothatha lo matrasi ngolahle phansi. Thenga omunye. Uyazi awubheke nje ukuthi imphunguli wenzeni. Hawu. Louise. Kodwa ngitshela usuke wenzani masunjena? Hayi. Kunendali lapha kwashabalala izinto zokulala. Hayi, thatha lokho kulahle lapha. Sibheke mhlambe ke ikhona indawo la ngingakhona khona ngathi ship kancane. Yabona ke la, yabona ke 350 rand ngcono ke la. Ukuphi lo? Manje Hayi mamela bathi ungabona izindawo ezinhle zaseKakamas uze netende lakho bona bokunika inkuni. hey, sebesiduma. Kuba mnandi kana. Hayi mhlambe ngomnyunyaka. Stums, bengicela ningibamse ngale baba. Hayi. Stuma bengicela ningigulizele sofa nose ngapha ngifuna ukushanela la ngaphansi. Hayi, ayikho inkinga lapho. FK baba ngapha. Stumo! Eyiphile mphungulo. Uyazi umfuna nje uvela nyamala. Woza sizokwazi ukuphuma. Ngapha Stuma. Ngapha hlehlela ngapha. Ngapha. Ayo. Hey. Oh, Bewu, yazi ngikhulumlenze man yazi. Ngiyaxolisa Siduma. Ithi ngibone Stuma. Ngizona njani holiday sengiphumuleze kanje. Stuma usoyazi into uzovakashelaphi? Sorry. Stuma wakho thambe liphukile lana usukhalise kwengane nje. Hayi. Wesduma, uyazi kune hotel eship ekabe eThekwini ngilaziyo. Nginalo ikhadi lakho nesikhwameni. Uyazi ngonyaka odlule sasethoril, sihlala kuleli hotel eThekwini. Ingeve lishibhila uthi ngibona ikhadi lakho na lila. Uthi yilo leli. Bafonele. Hey, tappel. Umhlobo uyafika. Hello? I can speak to reservation. Sasane inhlanhla Louise ukuthi sheshe ifike imoto kaDodo uyazi. Uyazi ukuba besazile ngabe sikhiphe yonke lemfundo esendlini kaStumo. How? Bed and breakfast plus dinner. Why? You know why? It's good. Yeah, okay. I know. It's good. It's nice. Yeah. Thanks. Bye-bye. Stuma uyethola indawo. Uyazi ukuthi angakayiboni inhlanhla nje.
bed and breakfast insuku eziwu10 he 350 ngiyakutshela phela uyazi ukuthi ibeach lila eminyango phela ungavela udive ukhona usebalcony phela hayi kwase kuyihaba ke manje leli oh hayiqisile ngempela phela Thoko he uyazi ukuthi kumele ukuthi ngithumele i-deposit uyazi sisi izinqwaba ngezinqwaba zikaDodi ebezikule ndlu yalembungulo uyazi bengeke ngikholwa ukuba ngizibonelanga ngokwami uyazi ukuthini wena ubokushanele la ngaphansi kombhede ngoba kade sekumile inkowankwane la ngaphansi kombhede webathi atshelani mina uyazi ngisho isilima sembungulo asikho besingafaka imali yaso kulowa yamatrasi hayi bo open umixe mattress wampili uyazi siulahlile hambeni imoto kaDodi yazi bo Thoko ubani isikhathi 13 minutes to 10 anti hawu Thoko 13 minutes to 10 kodwa uyakubona ukuthi endlini kusenjani anti kukahle nje awubheke yabona into engishoyo awubheke wenzani anti ngiyasula khona iminwe la Thoko hayi ku-anti mama sesebenza emaphoyiseni phela ama-fingerprints Thoko uyazi makuze u-anti yonke into efanele ilungu u-anti thathela ngisho udodo ku-vacuum cleaner uyena-ke loyo injani oh nasi stamp asivesinda Thokozile bandla ngicela uyobiza isidumo ukuthi azongithathela lesitamba sisekhishini Louise awuzangihlangana neteksi lapha cha Stumo oh ngicela ungithathele lesitamba sise ngale kitchen please hayi phela vele mina indaba zami phela seziyabanda phela hayi ngisho ukuthi ke asekho phela isidingo sokuthi ke mina ngizogibela leso sitimela ngoba ke yini manje isiporo phela sinqamukile angithi nokuthi ke ngipakishe ngizopakishela ukuyikwenzani nokuthi ke ngizogqoka leyo swimming costume ke ngidive kulelo lwandle ke hayi sekuzoba indaba yephupho lonke awustumo kodwa abantu sisi yabona manje ayisekho phela into engiyenzayo ufuna ukungithuma kuphi ngiyele thatha lokhu beka la yenza lokhu hayi ngokwakho ma ngenhliziyo emhlophe Stumo kube ingozi asenzanga ngamabomu hawo kube ingozi ngempela phela ukuthi ke nithathe u400 rand wami nuthathe uyazi nomatrasi niulahle kwaDodi angithi ngoba ingozi futhi enice ukuthi abantu bakamasipala ngalelo langa bathatha phela uDodi angithi hayi yonke into nje ingozi ngempela phela Choba isikhathi ubani 7 minutes to 10 Anibheka ukubheka ukuthi usowenzeni wena abantu bethatha amabhodi emsobutha nesitafu Louise thatha itaspen sizobutha fakaze lapha ujumama kodwa ngizokwenza njani nasisinye isitumo seyisokugcina kodwa hayi bakithi safa inkanyana hayi kodwa ke bhuka phela Thokozile isikhathi u10 anti hey nokusizamile yes Thoko bandla nibuya kanjani ngitshele njani umhle kabi Stuma wena hamba namhlanje uzothi uplamba uyangisi ngithini hamba ekitchen umplamo namhlanje izobe ngumapenda Louise lalela lapha wena uzovula umnyango yazo Sabona auntie Sabona me ngithi nje baba wembungu Stuma awubamba mfana wami awumafuka kuhle Good is nice bantabam ukubuya ngibonane nani futhi mfana wami shiya impahla zami ngaphandle ake ungitshela into engizoyithina uzohlala uvakashile wenzeni ngizomenze njani Thoko ngenze njani wakuthi ukuthi uzosibona Shumayi lo Anti bani akuyena ngiyabona yile tekisi ebengiyigibele lena empopozayo mfana wami manje 85 ndimntana Sime uyaziphela leya ingozi phela
Mntanami, awuze ngixoxe phela. Indaba ezimnandi. Indaba ezimnandi mama. Hayi yebo mntanami bo awungitshela intombazana yami. Ngabe sesizoze sibeke phela izinyawana ezigijima lapha phansi. Sabazukulu phela. Inyawana ezincane. Nezandla ezincane mntanami namazwana. Nandi okukhala. Makhathazeki sobuye sixoxe mntanami. Mfana wami. Yebo ma. Ngikhathele sengathi nje ngathola inkomishi yetiye. Hayi ma, sekishini ma. Oh, Yini ba? awungakhathazeki. Nginazi inkambi zetiye. Kodwa ke ningitshele bese ngenze njani ke ngizombeka kuSidumo ngizombeka kuJumaima ngizokwenza njani? It's good as nice.